Oh, ukuthi before insindiso izinto odlula kuzona noma izinto okumele udlule kuzona. Ha, ngidlulile nyalo, kumele season 2, so angeke ngimtestify angakafiki. You're not staying for long, Sister Gift. Yes. Cool. We're good to go. Yes, we are good to go. Okay. Let me start the time. You can start. Sorry, ne? Right. Yeah, just ngoba ngathi bengisheshisa. Okay. But kutakwehla konke. I-mic yakhe imi right? Okay. Kimi. Okay. Yeah. But now uma uzothi kanjani uzoyi-adjust. Nami ngiva ngathi seyisonzele kakhulu yo. Sengiyibona la limatala amehlo. Oh. Ukhulume towards him, ne? Ngoba uzobe umbhekile. Yeah, mukhuluma khuluma la kuyona. Yeah. Yeah. Sibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngu ST. It is another night. Siyabonga kakhulu bazalwane. Njalo masuke sine episode la, you always make it a point to tune in. Hence I appreciate you so much because ukubuka la kubiza imali, you buy data, ubhadare Wi-Fi, zonke lezo zinto lezo ke. And I believe ukuthi even on our side ikhona izinto enizigainayo by watching our episode. Kuyangijabulisa kakhulu nokubona some beautiful response from our people ukusithinta besifakazela ukuthi izinto abayibenefithayo khona la on our platforms, because lana siphethe i-awareness, siphethe izwi lenkosi, siphethe ini ezahlukene, ama-testimonies. So I'm so happy ukubona the way abazalwane abayibamba ngakhona, so siyabonga kakhulu. Njengoba sengishilo ke, igama lami ngu-ST wakaDlamini, umfana wale kude kwamhlaba uyalingana la ikhuba lelimbiwe egcekeni. Makuthiwa ikhuba kusho umuthi. Mina nami nje ngakunyakazisa lapha ekhaya, ngithi yadlala sesasizwa uJesu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Before we start our show, I would like us to pray and then we go straight to ingxoxo yethu yanamhlanje. Maybe if ulapha ekhaya, just pray along with us. uNkulunkulu asenzele umusa nakule ndawo. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu onamandla onke, ngaphandle kwakho asiyilutho futhi alisoze saba utho. uNkulunkulu wethu oyingcwele, njengenhliziyo zethu, uNkulunkulu wethu onamandla, njalo nemiqondo yethu yakulangazelela usuku nosuku. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu wethu oyingcwele, nalapha iy'ngqondo zethu nobuthina bethu uqobo la esone khona, uyasithethelela. uNkulunkulu uthembekile. uNkulunkulu wethu onamandla, sicela ukuthembeka nathi kuwena egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, siyabonga. uNkulunkulu wethu onamandla, as we are about to start, mighty Father, we pray, uNkulunkulu wethu onamandla onke, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, amen. Thank you so much. Bazalwane, siyabonga kakhulu. Kunalomzalwane ongiphazamisayo la, senze kanje ukuze singaphazamiseki. Amen. Namhlanje ngiphethe usisi wami la all the way from eNelspruit. Sis, Sawubona. naphila? Ya, ngiyaphila. Ngicela nje ukhulume direct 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 ku mic ngoba bahlupha labantu laba, bavele ba complain ngento encane, ngento encane. Nina Yadlala. Sisi wami, uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Siyaphila kakhulu. Thank you so much. Ngiyakhumbula phela kuqala wafika la kuhlezi kuphithizela, ngagcina ngakutholela usisi wami ukuthi ezezoxoxa nawe khona la and ngayibona i-episode yakho, abantu bayamukela ngendlela emangalisayo. Mhlambe nje ngoba phela ngiyazi abanye abaqala ukukubona, kodwa ke mhlambe for umuntu oqala ukubona, mhlambe uma uthi umenzele introduction ngawe, singathi sinoba namhlanje? Ngiyabonga. Ngibonga lithuba. Siyabonga sisi. Ligama lami ngimtsakane ngwakakhoza. Okay. Njengoba bososhilo, ngitsabuka khona phasi le eNelspruit. Mswati. Ya, ngikhuluma siSwati. Mbamba. Ya. Ya, so ngibuya eNkomazi, eNasi. Okay. Kamachekeza. Yo, buka nje sinabantu abasuka kude kanjani. Ya. Into yethu iyaphila. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sisi wami. And maybe just to recap kancane from kuleya episode, mhlawumbe kumuntu ongazange azayibone, mhlawumbe usidwebele isithombe, yini lo usilethele, ngoba kwangasimina engangade ngiku-interviewa laphana, but ngayibo sengenzela nje for umuntu oqala ukubona wena. Okay, ekuqaleni bengide solo ngisahamba ngeligama leli one actually. But bengingene deep ngikhuluma ngendzaba yekuthwala, ukuthi kuyenteka lamhlabeni ukuthi bantu babathebule noma bababulale egameni lekuthwala. And mababulewe labantu labo suke kungakafiki isikhathi, yabona. So uNkulunkulu akawumukeli lo mphefemulo. So obviously vele umuntu uma bamthatha, bamthathela leli gama lelo, kusuke vele bafuna kusebenzisa lo mphefumulo wakhe. So sinebantu lesithi thina sabangqwaba, kanti labantu labo abakafi, bakhona, bayasebenza. So a good example lebengihamba ngaye vele nguma kwami nababa wami. So angayishintshi language yami, so lo ngisaselapho, but kuningi lokwentakalako kule process. That is why namhla angifuni ukungena kakhulu kulokuthwala. So laba labangazange bangibone, then batawubuyela emuva Bayi-check. bayobuka, ba-check. So namuhla futhi ngide ngalokunye ngoba kunengi ngesicethe. Kuningi kakhulu. Yeah, so sitawuthi fahla fahla sibuke lokunye because letinto leti it's a package and kulokubitwa kwami nguNkulunkulu, kukhona angisho vele i-guide yami nguNkulunkulu. Nguye uNkulunkulu lowende yonke intfo. Then kukhona netinshumayelo phakathi, kukhona netinto lengitifundzako egameni lekukholwa. So ngiyabona ukuthi hayi man, sibantu baNkulunkulu kwangathi sidukile, kwangathi asendi kona lokufunwa nguNkulunkulu. That is why I am here, kokuthi ngizame ukuthi nami lokunye lengikubonako lapha kule process mangisahamba nasimakathi ngikhone ukuthi ngikulethe abantu baNkulunkulu bakhone ku-understanda ukuthi kanti kwentakalani, kani siyaphi, kani sibuyaphi. So ngiloko kukhona khona lapha kule process, angikayishintshi language, but namhlanje sitawuthi kubuka lenye i-topic, sithi kuphuma kancane kuloko kuthwala. No problem, sisi wami. Njengoba sizokhuluma nayo le kule ye enye, but sizophuma kancane kule yokuthwala, ngifuna ukubuza this thing yonke lento, but mhlawumbe uma kuthi uyayiqala ukuyizwa le, mhlawumbe I would advise ukuthi go and check i-episode yethu. Mhlawumbe nanizozama ukunifakela i-link yale episode yakamuva. But kuyonke lento eyenzeka ekhaya, were you born again at that time? Yenteka ngikhona lapha ngikule, angisho like this thing iba ngathi it's a curse kahle kahle. So yenteka angikho born again. Ngisindiswe 2022, uNkulunkulu mase kangibita atongikhomba yonke lento. Uzibona lezi zinto ususindisiwe? Yes, from 2022. And uNkulunkulu ke ukuzuza kanjani ke ngevangeli? Usindiswa njani? Ufuna singene kule topic leyo yokuthi ngisindiswa kanjani? Yeah. Because it's a process. So angati ukuthi singa shifta siye kuyo, but uma ngabe sitwista siya kuyo, siya kuyo, it means we are going to change the topic for today. No, we're not going to change it. Just nje a build up ekuthenini ukuthi usindiswe njani and then bese singena kuyona. Yeah, uNkulunkulu unetindlela takhe tekusibita. So kuyadependa ukuthi wena kuwe uNkulunkulu ukubitelani, ukubitela kuphi. Then lapho loku lakakubitela kona ukuthi awente kanjalo, ngidokubekisela njengaJesu Kristu. Jesu Kristu makatalwa utalelwa emkhombeni wekudlela tinkomo. Hayi ukuthi bekude etibhedlela, hayi ukuthi bekude le indzawo lengqono lekabeka ngatalelwa kuyo, kodwa there's a purpose why atalelwe lapha. It's because the aim bekungukuthi ayobikela tilwane kwekuthi ingadi yenu ngeke isasebenza, sekuyosebenza ingadi yami. That is why yonke into yaNkulunkulu ine purpose. So nami njengoba ungibidele egameni lebantu labashonile, nami makaqala kimi uthumela labantu beta kimi ngeliphupho, batokhuluma nami. Mabafika bangitshela, bangicocela letindzaba. Letindzaba tiningi, atipheli, ngelanga ngelanga uyatithola. So kucale kanjalo. Then labantu bangilida, bangilidela kubani? KuNkulunkulu. And the people, they don't understand ukuthi why ngikhuluma ngebantu labashonile. So uNkulunkulu ngibidele lokho vele. I-example ngima kwami nababa wami. That is why mangikhuluma naye for the first time ukhipha ligama lekuthi, "Wena Tsakani, ucabanga ukuthi ngithathe emakwakho ngoba ngisilima." Why? It's because ubulale makwami ngoba bekafuna ukuthi abonise lokwendakalako, lokwenteka. Ngathini, behind the scene thina lesingakwadi, so bekafuna kwenta i-example ngabo. Then that is why vele angeke ngize ngisuke lapho. So letinye tetintfo takhona lengitenta naNkulunkulu tiyamangalisa. That is why letinye takhona ngeke ngitilethe because maybe people will be confused, but kona lokubalulekile ukuthi i-guide yami kule ndlela nguye uNkulunkulu. Eish. Nguye uNkulunkulu longigayidako. So ngihambe njalo, ngahamba nalabantu baze bayongilahlela esandleni saNkulunkulu. Bengingadi mina ukuthi samba nje kunaNkulunkulu emuva kwaloko, but umuntu akatibude ukuthi since batali bami bashona 2003, why lento le ingakendeki 2015? Because all along bebahlupheka, all along bebasetshenziswa nje. Ngasho nasekucaleni kule episode kokuthi makwami uthi makasathanza kushona bekeva ngathi uthwelele elinye litshe la kangeke aze al explain, but nyalo soyakhona kulula tandla since iqale lo mthandazo, since sicale kuhamba le ndlela. Then akatibude umuntu ukuthi uma kathi yena mina maybe angikhuluma iliciniso, akatibude ukuthi ngoba bebahlupheka, why bangakedi 2015? Uyakubona, kuvume uNkulunkulu kufike isikhathi sekuthi nyalo sesikhathi sekuthi mina ngitibonakalise. Uyayibona? So sambe njalo nje, it's a process. That is why ngithi mangifuna kuyichaza kumele sitwiste le episode because it's a process. No problem. Inetinto letiningi phakathi, but Asikene ngifike kuleyo njalo. siphathele yona namhlanje. All right, but before ngingena lapho ngifuna kundlula la. Ngasho ukuthi kancane out of the topic lesidengayo namuhla. Ngifuna kundlula, ngifuna the time, uyakhumbula February ukuthi bekumele ngite la. Then if mangimele ngite la, ngiqala emthandazweni, ngicele kuNkulunkulu ukuthi ngicela kuhamba kunjani, angitshela athi hayi, ku right, hamba. So ngathi mangithandaza, it was 15 February, ngathi bekuyi Saturday mangikhumbula kahle. Ngiyakhuleka, ngikhulekela kutala, ngifuna kuva ukuthi ngidohamba njani. Then mangithandaza kunekuthi ngithola imessage yekutala, ngoba ngalesinye isikhathi thina siyakhuleka sifuna itinto tethu, kani uNkulunkulu naye ucabanga ngalenye indlela. Ngathola nayi imessage lengicela ukuthi nede ngithathe nje isikhashana ngindlulisele bazalwane. No problem. Uthi uNkulunkulu maka makakhuluma uthi kimi yena wadala kuphila, wadala nekufa, and thine bantu masiphila emhlabeni sinaka indzaba yekuphila kuphela, asinaki indzaba yekufa. Ngalamanye amagama, asiyinaki indzaba yamoya kokuthi umuntu makafa there is life after death, kukhona la umphefumulo mele uyothola indzawo yekuphumula khona, and asiwusebenteli lo mphefumulo thina. So wangitshela wathi kunesihogo, yinto lengitshelwe yona, akusiyinto lengithathwe ngayo khonjiswa yona. Wathi kunesihogo, wathi kimi ngikhuluma nawe nje kumanje kunebantu esihogweni bayakhala, bayasha, and labantu laba labanye bakhona baze abasadadi nekuthi bobani. Eish. Lapha esihogweni uthi abasadadi ngalendlela le balimele ngakhona. Eish. Wabese sokuthi uyacela ukuthi ngihambise le message ebantwini, ngibatshele ukuthi abayinake indzaba yekufa mabaphila, bayati ukuthi letinto tibili, kukhona lokwasemhlabeni, kukhona nalokwa kwakamoya, kwa after death. Waze wangibekisela wathi umuntu uniketwe i-chance yekuphenduka asaphila. Uma kaniketwe i-chance yekuphenduka asaphila, asithi maybe akaphenduki, uthi there is another chance la umuntu sekashone khona. Bengakwadi nami lokho, ngakuva lapho. Uthi na thine nakasalele thine sitombona ngathi soshonile, usengafi. Uthi uniketwa another 2 minutes yekuthi akaphenduke, mara into lekangitshele yona uthi akukho lula ukuthi lo muntu aphenduke ngalesikhathi leso, ngoba uthi kusuka kushesha. Angathi ukuthi kusuka kushesha kanjani, but uthi akukho lula ukuthi lo muntu aphenduke. So ikhona lenzaba yekuthi siyadzingeka ukuthi sisindiswe sisaphila emhlabeni before sindlula. Waze wangibekisela nekuthi emathuneni masikhala, I didn't know that again. Uthi yena thina emasikhala emathuneni asikhaleli ukuthi lo muntu ushonile, angeke ngisambona or ngidosala nginakwe ngibani. Uthi sisuke sikhalela lo moya, kuthi lo moya utoyapi. That is why kunalenye ingoma yemasuthu lethi kilile lamoya. Angikhalela inyama kodwa ngikhalela umoya. So ngiyayindlulisa nami nje kokuthi bazalwane noma abantu baNkulunkulu labaphila emhlabeni abadi ukuthi kunemoya lekumele uyothola indzawo, and lo moya indzawo angeke ize itholakale indzawo ngaphandle kwaJesu Kristu. That is why lithi live laNkulunkulu, "I am the way, the life and the truth." Truth. Akekho loya uya kubabe ngaphandle kwami. No one will go to the Father except through me. So kude lokunye. Ingakho namuhla ngide kutokhuluma ngendzaba yensindiso. Insindiso. Ya, namuhla mina nawe ngifuna sikhulume ngendzaba yensindiso. Ngisase ku process, ayikapheleliseki iprocess yami, but ngifuna kuchazela abantu kwekuthi uma sithi ulikholwa, sosindisiwe, yini lekumele kwenteke empilweni yakho? Uma umhlabeleli athi kuzobongwa namaqhawe, yini lokumele sikwende thine? Maybe angeke sonke size sibe machawe, but ngifuna ukukuchaza duke bazalwane namhla ukuthi yini mina lengikubonako kuNkulunkulu, ihamba njani lento. Then ngitoniketa ama examples ngami kokuthi kimi kwendeke so, kwendeka so, kwendeka so. Kungenteka kuwe angeke kuze kwenteke njengami, but umuntu nemuntu ubhalelwe kwakhe kwekuthi wena kwakho yini. Ngiyolenza mina angidideki vele, ngikula kule process yebadali bami, cause ngiyati ukuthi uNkulunkulu mine ungibidele la, nalomunye ubidelwe lapha, nalomunye ubidelwe lapha. Asifani, so ngiyenteka kancane kutohluka, but like ngathini, indlela noma kungahluka kancane, but indlela is the same. Ngisekungamane kuhluke ukuthi lona maybe utawuyiswa le ngoba umsebenzi wakhe ula, but indlela is the same. Yeah, ngathini, maybe the procedure, ngoba uNkulunkulu nguye lodale konke. Eh, yakubona makuthiwa kumele sindlule la, noma kungahlala kungafani, sonke kumele sindlule la. Sidlule khona. Ngiloko namhla ngifuna sikhulume ngakho. Singene Amen. khona, dadewethu. Mhlawumbe vele masisuke sikhuluma ngensindiso, mhlawumbe noku-understandisa umuntu, mhlawumbe uma thiwa sikhuluma ngensindiso, sikhuluma ngani? Ya, ngicela kucala la ukuthi kusindiswa, it's a process. Kusindiswa akusiyinto ye one day. Kusindiswa akusiyinto lotoma epulpit, uphakamise tandla, bakwendise umkhuleko, sekuphelile njalo. Akupheleli lapho, iyaqhubeka lenzaba. Ya, sina silandze lapho, so asiyilandze tukwemkhuleko qala ukuthi umuntu uma asindiswa, kusho ukuthi ngidobekisa ngekuthi maybe sisesontweni, umfundisi utobita i-altar call, utocala ashumayele kuya ngaleli verse lalivulile, then so yayibita i-altar call ukuthi okay, labafuna kumukela Jesu ababuye phambili. Then bayasukuma abazalwane, baya phambili. Then mabafika phambili, umfundisi utosho, sithi i-confession prayer, utosho lo mthandazo, then nine niwusho emva kwakhe kokuthi mine Tsakane Khoza ngiyavuma ukuthi ngisoni. Siwuthola ku Romans 8. Romans 9, no, it's 9 verse 9, 10 8. or 10 verse 9. Yes, not Romans 8. So ngiyavuma ukuthi ngisoni, uyabona, and then sengiyavuma ukuthi Jesu Kristu wafa, wavuka, wavuswa ngelanga lesi-3. Sengiyabuya sengiyacela kuNkulunkulu kwekuthi ngiyacela ukuthi ucishe ligama lami encwadzini yiphi yebumnyama, because uma usoni, masiphila emhlabeni sidoni, obviously sisuke vele sihambe ebumnyameni, ene sisuka sisebentela sathane ngetindlela letihlukahlukene. Kunemuntu lo sebentela sathane kokuthi yena vele uyadada ukuthi mina ngisayina i-contract, uyadada ukuthi mina ngendani, njengel-devil worship aliyadi ukuthi mina ngiyavuka, njengemthakathi uyadi ukuthi mina ngiyandiza. Sekunemuntu njengami mina, ngidibala kulala abanye bengingakasindiswa, but bengingasimuntu wokuthi bengingathi ngiyavuka ebusuku, angikwadi lokho, but still bengikhona ngala kule part ngala, because sinabo two yemibuso: kunembuso kaNkuluNkulu nembuso wakuwo elive lebumnyama, lesithi is the world of darkness. Then uma ngingaweli kuNkulunkulu, ngiwela ngala. So tiyithule tindzawo. So it doesn't matter ukuthi mina ngisigebengu noma mina nginjani, but lokusalako ngiwela ku ngala. Akusiyinkinga ukuthi ngiqala abantu, but lokusalako, as long as ngingakasindiswa, ngingamati uNkulunkulu, ngiwela ngala. So mina bengikule kulaba labangakasindiswa, labangamati uNkulunkulu. Uyayibona indzaba? So kungiloko. Then sonke sitoni, lithi iBhayibheli, mawuthi awona uyadikhohlisa. Then wenda lo mthandazo ke. Ngifuna kulo mthandazo lo sibuke ukuthi u-acknowledge ukuthi usoni, wacedza washo ukuthi ngiyakholwa ukuthi Jesu Kristu lo wavuswa kulabafile ngelanga lesithathu ungumsindisi wempilo yami. Kwesi-3 waqela kokuthi uNkulunkulu, ngicela ungiqishele ligama lami ku encwadzini lengasiye kuphila, ulibhale ku ulibhale ezulwini. That is a request. Ngiyayicela lento, it's a request. So kwenteka kwalento leyo, it's a process. So kimi ke, ngoba ngishito ukuthi lo munye utawubitwa ku-altar call, lomunye njani njani, mina-ke Jesu wami ngamthola bengisema King Center. Then mangisema King Center, kusho ukuthi bese kufika isikhathi kahle kahle. Then ngathi sukela nje ngahamba, bengithanda kuhamba nalabanye bosesi labayi-2, bengimakha nabo. Ngafika kubo, ngabatshela, ngathi besiphuma ntsambama siye erumini, besinike erumini siyothandaza, then sesiyahamba siya kubo, siya kuyolala, siya siba separate. Then ngathi kubo, "Ey madoda, mina sengifuna kwati Jesu Kristu." Kwatendakalela nje, shothi bese kufika isikhathi. Bathi bangithandazela, bathandaza, bangicelela kuNkulunkulu, bathi uNkulunkulu nangitsakane siyamletha kuwe, uthi ufuna kwadana nawe. Bathi mabasuka lapho bangipha verse, angikhohlwa, it was Psalms 119, athi Davide, uNkulunkulu ake ngikhonde wena kude ngingadohlazeka. Bangibuta iquestion, bathi wena mawungakholwa abantu bakho ke. Then sachubeka sathandaza, sahlukana. Then angiboni ukuthi iprocess seyiqalile, angiboni ukuthi sesiyithinzile ngala. Then that was November, December. Then kwekuqala lokho lokwendekile kimi, ngiyendeka kulomunye kutowendeka kuphi ku-altar call, but imthandazo wekuqala mina kulongikubonile ya. Angathi noma before ngiqhubeka ku-number 2 khona lofuna No, ukubuza. Ngaqhubeka ngoba ngasuke mina ngikubuyisele emuva kancane. Alright. Ngaqhubeka, yes. Akunankinga. Number 2, into leyendekile kimi, ngathi lenye ilanga ngiya esitolo ngiyothengela umntwana iuniform ngeFebruary, lapho umthandazo wendiwe November, December. Nedima ngehla nje emotini, ngihlangana nemndiya la, la lama Indians lawo, angathi igama lelihloniphekile, but vele ma Indians vele awa awa awatholakali la lakithi la around, batholakala bagcwele eKZN. Uklwebha klwebhiwe nje ngathi uphuma ingadi. Uthi kimi nethi mangivula sivalo, ngihlangana naye, uthi kimi, "Sesingicela ungiside." Kwente njani? Athi ngicetha kubanjwa inkunzi manje manje njengoba ungibona. Hawu, ucetha kubanjwa inkunzi kusemini. Angicabangi nokuthi lo muntu lona ngibani la ngambamba inkunzi, ngikhombe emarobothini. It's okay. Then ngithi mani la ngiyabuya, ngihambe ngiyongena eTwin City, ngithenge iuniform yemntwana, ngibuya ngitomthatha solomile. It's okay, ufuna ngikuside njani? Wathi ngidzinga imali njengoba ungibona ngibuye eKZN and ngifike ekuthandi, so bangibamba inkunzi and nyalo ngiya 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 ngiyajika kusasa lokusaka, vele angisafuni ukuhlala la and ngiyambona lo muntu ukuthi uphuma ingadi vele. Then ngithi okay man, la ngithenga khona uniform la kune Usave, ngene Usave, ngibabude niya withdraw imali, bathi. Then ngiphume, nangiphuma bangiwithdrawele 500, ngithi ngitshintsheleni yena. Angisakhumbuli kahle ukuthi ngamnika 350 cause or ngamnika 450. Then mangifika ngimnika le mali, like bekalokhu uma kathi ngiside, athi, "God will bless you mami, God will bless you mami," alokhu aphinza phinza lokho. Then ngafike ngamnika le mali, ngathi manje ngiyalisoto yini kanjani phela, ngoba maybe baphinze bakubambe futhi. Wathi hayi, ngidawuhamba ngiyolala ngala emaphayiphini, then kusasa vele ngiyahamba. Ngathi okay, hamba ke. Wathatha lokunye kwemaduvet bekakuphethe, athi sosele nako, wangipha kona. Ngahamba. Mangifika endlini ngithi uyabona, ish, excuse me, ngithi yabona uma ngabe bekulingwa lokhu, hayi, trial ngiyiphasile. Ngiyatikhulumela, angicabangi ukuthi vele uNkulunkulu bekangilinga. Bekwentakalani lapho? uNkulunkulu bekalinga. Kwekuthi ingabe ngiready na? Ngabe lo mthandazo lesiwende November, December, inhlitiyo yami iready ngakanani for umbuso wakhe? Bekangilinga, then ngandlula kanjalo. But uma kwenteka lokho, mina bengingaboni ukuthi nyalo sengiyalingwa. So njengoba ngishido ukuthi kulomunye ngenteka, kungenteka injalo, but ngalesinye isikhathi kufuna nale nhliziyo yakho. That is why bathi siyakholwa ngenhlitiyo, sesiyavuma ngemlomo. Ufuna ube ngumuntu lo lothambile, because titawufika tingilozi ekhaya lakho, tifike tithi ticela amanti, utijikise, kanti so yalingwa, ajike uNkulunkulu, angakunaki, athi, "Ah, lo bekadlala ngami lo." Uyayibona inzaba? So mina ngilingwe kanjalo, ngalingwa ngalomuntu lo, ngamnika imali, wathi uyajika, ubuyele emuva. Nasengihleli ngedwane, sengibuka yonke lento, mase ngibona tinto tenteka, sengiyabona ukuthi la bekwentakalani la. Uyabona la bengilingwa la, uyayibona? Sengiyahlanganisa ukuthi ayikhona, ngoba phela ngiyayibuka lento mana, la bengilingwa, bekulingwa inhlitiyo ukuthi ingabe ngikulungele yini lo mbuso waNkulunkulu. So mabathi uNkulunkulu can become anything anytime, mina ngikubonile ngihlangana nalomuntu uthi kumele ngimncethe. So ngiloko, ngalesinye isikhathi siya lapha ku-pulpit ngoba sibone abantu siphakamise itandla, afike uNkulunkulu ajike, ene akusithi sonke lesitawubona. Kwamine bengingaboni ukuthi sekwendakalani, iprocess seyiqalile. Kule process, iziphi lezi zinto ezinye mhlawumbe ongathi, cha, hayi, lezi ngizi experience kwenye level? He, kuningi. Siya ku-episode 2, ngicabanga ukuthi sitawuqaphona, kuningi kakhulu. Kuningi, ngiyahla, yabona, ngoba ngibone ngihleli la, hayi, ngiyahlaselwa lamalanga, ngiphumphumlile, but ngitsheliwe ukuthi season 2 yeta, kuthi kuta ini angadi, but ku episode 2 sitofaka faka lokho ukuthi ngihlaselwa kanjani. Uyayibona indzaba? Okay, asichubeke nale yensindiso. Number 3, angisho sithethine, angisho uthe kulomthandazo mawuthandaza wathi uNkulunkulu akaqishe ini ligama lakho le, angisho? Encwadini yobumnyama. Then alibhale kuphi? Encwadini yokuphila. Encwadini yokuphila, angisho? Okay, so uvumile ngemlomo, wamukela Jesu, wenda konke, angisho? Then uNkulunkulu ke manje sekumele afike ke manje atokukhulula, akhulule ini? Umphefemulo. Kahle kahle into lebalekile emhlabeni tukwemuntu mphefemulo, lokwenyama lokho eh eh. Even noma umuntu bangathi uboshiwe, buthabanga, bathi tinto atihambe empilweni yakho, wena kusuke wena usuke utibona ngathi uright enyameni, but kuboshwa ini? Lo mphefemulo. Once waboshwa spiritual, akuhambi empilweni yakho, awutholi imisebenzi, akwenteki lutho, mawuthi ubuka emuva kude kuyafana. So uma siyichuba lento, sesiya endzabeni yekukhululeka, buthabanga. Okay, before ngifika lapho tuke kukhululeka, ngicela kuqala la leli bhuku lami liyangikhumbuta, cause bengithe Oh, kulistanyana. unothela lapho-ke, okay. Kancane. So before ngifika endzabeni yekukhululeka, immediately uqedza kusindiswa, uyangiva mos, angisho? So umukele Jesu wena, ngisho? So mina kimi kumukela kwami, kuvuma ukuthi Jesu, ngiyavuma ukuthi uyinkosi nemsindisi, kwendeke separate, but usually sikwenda le altar call, uyabona? So kwami kwekuqala bangithandazela, ngisho, bangicelela. Kwesibili, uNkulunkulu wangibitela in a private place, njengoba ngisho ukuthi ngacala ngani, ngacala ngalabantu labangasaphila emhlabeni. Beta bona kuqala for 7 days. After 7 days ngabe sengiyohlangana naNkulunkulu. Then ngilapho ke la sengivula umlomo khona, ngithi, "Jesu, ngiyavuma ukuthi uyinkosi nemsindisi wempilo yami." Lokho kwenteka nini? 8 May. Look at the space. February ngilingwa inhlitiyo, 8 May 2023, 2022 kwentekani? Ngiyavuma ngemlomo lapho. Uyayivisisa lento? Then uma ngisuka lapho, ngabese sengingena ehlane. Ngilapho ke ku episode 2 lesitongena khona usibenjani elihlane, ngilibone njani. Ngabese sengingena ehlane, ngithwala siphambano ke lapho, ngoba lithi iBhayibheli kude umfundzi longetulu kwemfundisi wakhe. Uyayiva lenzaba? So asikho ngetulu kwemaster yethu Jesu Kristu. Lo Jesu Kristu lesengimkhethile ukuthi ngifuna kumlandzela, usukele ezulwini, weta watophila emhlabeni. Wafike waphila njani? Wathukwa, wakhafunelwa, wathwala siphambano, washaywa, kwendeka konke kuye lo Jesu Kristu lele sengimkhethile mina. Eish. Uyayivisisa lento? Then immediately ngicela ngicetha kumukela, bekumnanzi, ngicetha kumukela Jesu Kristu, kwana nemvula la ngalakhona. Ah, nami ngatitshela ukuthi akumnanzi eJeswini, kwasho bantu bathi kumnanzi eJeswini. Angada ngikabuthi ukuthi ngisaya ko ehlane ngiyolingwa manje. Uyayivisisa lento? Then ke ngabe sesengiya ehlane, ngayothwala siphambano. Ya, ngafila ke manje ukuthi uyabona manje nangempela se i- i- seng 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 sengikulenye indzawo ke manje. Ngaqala kujikelwa, kwacala ukuthi abantu bangasangivisisi, ngacala attackwa spiritual yonke indzawo la ngingena khona. Uyabona, uvuke ekuseni uve ngathi mawufuna kuphuma, maybe e-mall or uye emsebentini, uve ngathi ungahlala endlini, uve ngathi imhlaba ngathi sokuphelele, ngathi sekude, awusafunwa, sekude longaya khona. So mele siye sindlule khona, and leyo kuyi process le, bazalwane. Angathi noma angeke ngisho kakhulu ukuthi bafundisi bayabatshela abazalwane noma njani lento leyo, but kuyinto le bazalwane labaningi bangayifuni. So uma ngabe bengitshelwe manga, nami bengito wakhuluma manga, but angizange ngitshelwa manga, ngatshelwa, ngangeva futhi uma ngikhuluma naNkulunkulu, wangitshela wathi, "Sukela kwanamhla, njengoba sowumukele mina, bantu batokuzonda." Ngacabanga ukuthi kuyadlalwa, ngangayivisisi lento ukuthi usho ukuthini. Ngajabula, ngajabulela ukuthi ngimukele Jesu. Ngathi mangiyehlane, ya, ngalibona lihlane lami ukuthi ya, lona limatima, ngiyasithwala siphambano ke manje. Then you experience ukuzondwa physically, u-experience nje into etiningi, na spiritual u-attackwe, uve kwangazuthi kulona. And lokunye, uma susindisiwe, uNkulunkulu kumele akulungisele lempilo yakho, because lempilo yakho beyingakahlaliseki. So uNkulunkulu makalungisa kwenta ngazuthi uyamosha. Ya, ngoba mawufundza livi ku First John, lithi uNkulunkulu ukukhanya. So asibi kuNkulunkulu bese siphinze siyahlala, sihlala naletintfo. So mele wati ukuthi ibuthabang lengiphila naye unjani, bani bani lengisebenza naye unjani. Funa ube aware, uNkulunkulu uyaku-alerta ngalabantu, but uku-alerta ngale ndlela yokuthi maybe batoku-attack or something, and ku-attackwa kwakhona kubuhlungu because awuna evidence. Angeke ngikhone kuhlala ngithi mina buthaba ngende into leso, uyabona, especially maku spiritual, because like lokuthi asikabambani nenyama, bona ba understanda lokho. We always laugh, siyahleka ngaso sonke isikhathi, sibukane, kwenteke konke, but sibe siyalahla iqiniso thina inside ukuthi phela we are enemies. That is why ma devil worshippers, they know exactly ukuthi masowulikholwa, we are enemies. Uyayibona? So iya lapho kulama enemies, sekuhlukana lemibuso lele yi2, sekuvela amaqiniso ke manje. Sekuphumela tinto ngaphandle, and akusimnanzi kuvela kwetinto ngaphandle. Base bakubuka, bakubuka vele, hey, ngathi vele, hey, angathi ukuthi ngingathini. So kulapho ke ngaya ehlane ke, ngayolingwa, ngayothwala siphambano kwa Jesu Kristu. Makacedza kufasta for 40 days, uya lithi live laNkulunkulu mawulifunza ku Matthew 4, lithi moya waNkulunkulu wamholela ehlane kuthi ayowena njani, ayolingwa ngisathana. So kude umzalwane lotothena umukele Jesu, aphile i-fresh life. Angathi noma abashumayela lesontweni bathi kumnanzi la, ini kuyaphileka, tinkinga dikho, akukho lokho. Asinjalo. Akusinjalo, and uNkulunkulu makwakwambulela letinto, akusimnanzi mase kakukhomba, njengoba ngisho ukuthi ngikhonjiswe khona lapho kwekuthi phela la kunendo leso, phela wena makwakho nababo wakho kwendeka, so phela la kunemuntu lo, so uyayivisisa lento? Mase ngikhonjwa ukuthi nangi makwakho, akusasimnanzi lapho. Eish. Uyayibona ngalana letimfihla kumele utati mawati letimfihlo, they attack you again. Uyayibona indzaba? So kumele sindlule, it's a process. A process. Lekumele sindlule khona sibazalwane. Leyo ngiphi? Ngileyo kulingwa naleyo kulungiselwa tinto, sengiyifake khona lapho ukuthi uNkulunkulu kumele akulungisele lapho. Awuhlali uNkulunkulu kodwa solo usebumnyameni, mele akulungisele. Uma ngabe kusho ukuthi bohleli nebantu banjani, mele akulungisele. Uyayivisisa lento, and akusimnanzi. So ngiloko lokunye lekumele undlule kuko. Angathi noma singemanyana uthi kungibuta imibuto, makukhona lofuna ukubuta, sidobe sese siyachubeka. The thing is, angifuni ukuyilimita into osiphathele yona, because mina ngingathi mangikubuza, it's either ngakuyisa phambili or Akunankinga. ngikubuyisele emuva. So Lokho ngifuna nje ukuthi ukuthi empty ngingaqhubeka. yourself, ungaqhubeka, yes. Okay. All right. Then uma usuka lapho ke, usuka kuphi lapho? Usuka ehlane. Kukodwa lokho kuhamba nalokuthi sowumukele Jesu. Then siye ku, angathi noma nginumber 3 kumbe nginumber 4. Siye ekukhululekeni ke manje. It's another process. Leyo ngilinze yona leyo. Ngitsheliwe, Buthabang, njengoba ungibona ngihleli la. Ngize ngahlekisa lomnye umfundisi wami, ngathi ungabomangala mase ungibona ngikhala ngingakashayo. Sengitsheliwe, imessage ifikile yekuthi kumele ngikhululeke. So ukukhululeka kwemuntu, it's something which can take 3 to 5 years. It depends ukuthi wena usindiswa nje bowendeni, wena usindiswa nje yini lobo umonele ngako uNkulunkulu. It depends. So mina esayidini lami ngingasho ukuthi bengone kabili. Number 1, bengone ngenzaba ye family curse. Ingadi yakithi boshiwa ikudlala, so kumele sikhululwe. Nanoma mangikubuka mina, ngiyakubona ukuthi because mina bengingumntwana lokhethiwe lekumele amele lendvo le, anganethwa njengalabanye. Nginethiwe khona lapha, but akufanani. Kunalabanye laba, they are going through a lot, like mawungathi uyabuka nje, esh, kumatima. So angifuni ukungena kakhulu lapho, ngifuna kuyichaza general. Yeah, angikadimiseli nje ukukhuluma kakhulu ngalapho. So mase kuyokhululeka, angisho sishido ukuthi kuboshwa umphefumulo. Asithi maybe, ngiyabekisa, bewuthwele wena, usindiswa nje bowuthwele, because siyabafuna bonke la kule nsindiso. Bathakathi siyabafuna, lamele basindiswe. Sihlonipha lento letukwemuntu, tukwemuntu kunaNkulunkulu, tukwemuntu kunemphefumulo lekumele usinze. So sibafuna bonke. Kuthi wena wendeni, ingadi yaJesu ayinankinga, iyathethelela. Kuthi wena bowubulala, ingadi yaJesu ayinankinga. Buka Apostoli Paul, ubulale ngaki, utingele ngaki makholwa, but ekugcineni simthola wendani? Simthola ushumayela Now he's abazalwane. preaching, yeah. So lokubalekile akusisicalo sakho, siphetho ukuthi uyophetha njani kahle kahle kulomhlaba. So uma se ukhululeka, uma asithi maybe bengithwele, obviously nginikele ngemphefumulo wami ku usathane. Usathane, uyayiva lento? Yeah. Then Sathane bekajabula ngami, Sathane bengimendela tindvu, uyayivisisa lento? And then nyalo lokunye mabakwenda, lokunye bayakugqaba kungenela iphakathi. Then uNkulunkulu kumele akukhulule, akhiphe yonke lento. Asiphili kuNkulunkulu sisase ebumnyameni, no, akukho lokho. And ukukhululeka kwemuntu akusimnanzi. Nami ngitsheliwe kokuthi kuyoba buhlungu, but kona kukhululeka ligama lalishilo uNkulunkulu, uthe utawukhululeka. So nami ngiyadikhansela every day kokuthi, Nkosi, kuphela nje manginawe, kuphela nje mawuhamba nami. Lokumnanzi ngale process yonke lengikhuluma ngayo ukuthi aku lokumnanzi ukuthi awufi, ah, ungahlupheki. Noma ungaze ubone elibhokisi ngathi selikulinzile, ngibuya khona, awufi, ungaze uhlupheke. Like mangiyolingwa nje mina, ngatshelwa ngaJobe, wathi ngaprofethwa ngihamba umuntu lengamati, ngise garage, garage kaMhlushwa. Wathi lo babe, Sathane wabonakala ezulwini. Angiva, uyabona, mawusathanza kusindiswa awuva lutho. Noma kungakhulunywa, uNkulunkulu ukhuluma yonke indzawo. Noma ngakhuluma la, awuva ukuthi basho mina kwentakalani. Wathi wabonakala ezulwini akhuluma naNkulunkulu. Sathane naNkulunkulu bayakhuluma, bebakhuluma ngaJobe kwekuthi Jobe emele ayo ayolingwa, Sathane amthathele konke. Wathi makasuka lapho lo babe wathi kimi, kodwa into lemnanzi ukuthi uNkulunkulu waphendula wathi, "Mthathele konke, but ungishiyele umphefumulo." Kutshelwa mina kokuthi ngiyehlane, mara ngeke ngife. Mase ngilingwa, ngikhumbula kahle, ngiya ekhaya la sikoni lenye ilanga, ngifika ngathi, "Sikoni, ngitofa ngishiye abantu abami." Sengiyakhala, sengikhohliwe phela ngokuthi bathenge ngife. Bathenge kufe. Yes, uyolima mara ngeke ufe. Uyayivisisa lento? So lokumnanzi ngale process yonke yaNkulunkulu, awufi. And lokunye uthi David, "Ngikhulile kodwa ngikaze ngambona lo kaJehova enqotshiwe." So uNkulunkulu akanqotshwa, so ngeke nje sibantwana baNkulunkulu, we are more than conquerors, so ngeke sinqotshwe. Lokho nje yinto lekumele bayati. So but kubhlungu because kuyaliwa. So la kuliwa khona, ufaka sibhakela, ngifaka sibhakela, uyayibona inzaba? So kuyaliwa. So kukhululeka kwemuntu kudependa ukuthi bekendeni. Uma ngabe wena bowuthwele, kufuna kokuthi uNkulunkulu akucleane, ene lokukucleana uNkulunkulu akhiphe konke. Akusinto lencane, akusi into lengenteka over the night. It's a process. Process. Mine ke, kimi kufike livi, wathi uNkulunkulu angibambe i40 days fasting. Mina kwami konke kwendeke separate. Kwekuqala ngithandazelwe, ngalinywa inhlitiyo, ngamukela Jesu Christ. Lokhu kusho ukuthi kwesi4 wathi angibambe i40 days fasting, nedi ngiyobamba umkhuleko wekucela kukhululwa. Sengicela ini manje? Kukhululwa. Tono tami tibili, uNkulunkulu, ngone mine ngekuthi mina ngingaphili impilo lekahle, ngingaphili impilo lefunwa nguNkulunkulu. Maybe ngitothini, ngingagqoki kahle, ngingadiphathi kahle, uyayibona? Ngaphindze futhi ngona kwesibili kwekuthi ngingene ku family curse, uyayivisisa? Then uNkulunkulu nyalo ufuna angikhulule. Into lenkulu lengiyibonako lekumele ngikhululeke kuyo ngile family curse kakhulu, uyayibona? So ngibamba i-40 days fasting, ngiyocela nedi kukhululeka. Intfo lesato yenteka, i-40 days fasting ngiyibamba last year ngoMarch. Imessage lengisayitholile kwanyalo, uthe uNkulunkulu, "Qhubeka uthandaze, basabamba ama meeting." Uyayivisisa lento? Ngiloko usho njalo, wathi, "Chubeka uthandaze, ungayekeli." Uyayivisisa lento? So kukhululeka lokho siyati kwe process yekukhululeka, uyayivisisa? So wena uma ngabe bowuthwele, le process leyo can take 5 years ukuthi ukhululeke, because kumele akhiphe yonke lento. Ngake ngalalela lomnye umfundisi wase ngathi wangalabo Venda yini, kumbe bathi ngiram ram ram Rambuda, kumbe ngibani. Isibongo sakhe silapho, ngidoctor, Dr bani bani. Uthi bekathwele ngebufundisi. Uthi sometimes bekanekuthi makalele eve mimoya ngathi uyabitwa. So it's a process ukukhululeka kwemuntu, ukuthi uNkulunkulu aclean. And then when you read the word of God ku Deuteronomy 7, ucala ku 21 uya ku 24, uyasho uNkulunkulu ukuthi letive masufike kimi, letive ngidati khipha kancane kancane kancane. Uyayivisisa lento? So akusiyinto lengenteka nje nje nje, depending ukuthi wena bowendeni. Kungenteka bowuthwasile, bowuthwasile emadloti. Kunalomnye sesi nje lenginekucoca coca naye, uthi bekathwasile, uthi, "Ngithwase kayi3, then nyalo sengifuna Jesu Kristu." So uma kasho lokho kimi, ngiyamchazela, ngithi, "Buka la sesi, bosayine icontract nelivelani lebumnyama. So angeke uthi wena nyalo uthatha tingubo takho tonke, leti ngubo uyatishisa manje, so sindisiwe njalo nje." Akukho lokho, buthabanga. Ngamchazela ngathi, "Mina ngicela wente umthandazo, ulokhu uwenda umhluphe uNkulunkulu, umtshele ukuthi uNkulunkulu, lokhu lengikucalako noma lokhu losokuqalisile kimi, ngicela ukufeze, ngicela ukuphelelise," because unekungifonela ngitshele ukuthi ushaya inhloko, kubhlungu isandla. Ngimtshele ngithi, "Buka la, lokho kuncane." Angimthusi, ngimtshelile ngathi utangifonela mina angitshele makadzinga kuqiniswa, because mina ngibuya khona, umsebenzi wami ukuthi abantu baNkulunkulu ngibacinise. Kodwa kunetinvo lekumele sindlule kito, akumele sibaleke, asibaleki. Mele sindlule. Mina sengikufunzile ukuthi angisinayo lenye indlela. Sengifunzile ukuthi ngidobaleka ngiye. Makubhaliwe mele ngidlule. Uyayivisisa lena? Then ngikhuluma naye ukuthi asilahli sesi, ngeke ngimusho ligama. Ngimtshele ngathi, "Asilahli. Awuthi wena sothatha leti ngubo leta uyadishisa, sosindisiwe. Khumbula ukuthi kuboshwa ini? Moya lo lowunikelile wena. Mele kwehle tingilozi titokukhulula kulesandla, tikufake ngala." Uyayivisisa lena? So kudependa ukuthi bewendeni. Maybe it can take 3 years, maybe it can take, and ucetha kuyisho kwanyalo, ucetha kwenta i-confession prayer kwanyalo. Ish. Akakayendi kudzala, so ngeke vele ngithi mina angeke ngize ngimcambele manga, ngithi mina aseku right, sosindisiwe sona Jesu. Yebo, yena kungaba ukuthi sosindisiwe, but the process must take place. Kumele akhululeke until the end. Uyayivisisa lento? So maybe bowufana nampostoli Paul, bowubulala amakholwa. It's a process, kumele ukhululwe. Ukhululwe. Uyayibona, kumele undlule lapho, ukhulule. Sathane bekajabula ngawe. Ucabanga ukuthi wena Sathane kungaba lula nje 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 kokuthi mina sengiyakhululeka njalo, avume njalo nje? Kalula nje. Kalula nje. Sinemsebenzi phela lesiwentako khona leveni lebumnyama. Noma ngabe ngisho ukuthi I was not a devil worshipper, bengingasi maybe umuntu lovuka ebusuku, bengingasi umuntu lothakatha umuntu ambukile, but for the fact ukuthi bengonele uNkulunkulu, doesn't matter ukuthi bengone njani. Uthi uNkulunkulu lo tshontsha 1 rand nalo ntshontsha 100 rand siyefana, sono sinye. So kumele ngikhululeke, nethi sekungaba ukuthi iswati lami maybe angelifani nalo, ya, maybe ngingahluka lamaswati, but Ngahluka nje. Lokusalako sonke kumele sindlule lapho uma ngabe simakholwa. Ngiloko kumele kwendeke, asibaleki, asihlehlele emuva, siyakhona noma kubhlungu. Jesu Kristu bekungasilula, bekungasilula khona la kathandaza khona, I think ikusensabeni iGetsemane. Lithi livi laNkulunkulu umjuluko wakhe boshintsha ube ingadi. Bekungasilula ukuthi le process indlule leyo. So ngeke kude, ngeke sibe ngetulu kwemaster yethu. Kumele sambe la la ihambe khona yona. Liyasho nelivi kuJohn, is it John, lalithi khona kude umfundzi longetulu. Then liphindze futhi kuMatthew 10 ngale phasi mase silifunza kubo 27, lisho ukuthi niyawuzondwa ngabantu ngenxa yegama lami, niyawuzingelwa ngenxa yegama lami. So why masingamakholwa singafuni indlula lapha? Asindluleni. Ngiloko mina lengifuna ukudlulisa tukwebantu, mlilo lebawusabako bantu. It's a process. Yeah, it's a process, and mina lengiticinisa ngako most of the time, ngiyahlala phasi ngiyibuke lento, ngithi hayi man, phela lo muntu lona yemuntu, nami ngimuntu, manje ngisabani? Eish. Ngoba phela labantu laba uNkulunkulu angeke asilwise na netingilozi, asisithi ingilozi, tingilozi tolwa totwana. Labantu laba naye umuntu, nami umuntu, manje ngisabani? Uyayibona? So thina vele emakholwa siyasaba, siyawusaba umlilo kakhulu. And mara lokunye maybe kumbe into lengakajwayeleka, ngathi maybe lokunye ukuthi bafundisi abayiveti kahle lento ukuthi kahle kahle makusho ukuthi wena soyasindiswa, kwenteka so, kwenteka so. So that is why ngalesinye isikhathi wena bhuthabanga, bazalwane bayasindiswa, bamukele Jesu, bavume, but le process ibese ayendeki. Kuthi mayingendeki le process, bese ukhanze ukuthi lo mzalwane solo uyaphila, tindo atendeki. Njengami, njengoba ngishilo ukuthi ngikucurse, ngibanjwe yicurse, mi ngibanjwe yifamily curse, into lephilako lekhona lenayo singakhuluma ngayo lingashona. Uyayibona? So like kufuna mine lapha ngikhululeke kude kutokhona kwenteka tindo tami, kude ngitokhona kulandza tindo tami. Uthi uNkulunkulu lele ngikubona nyalo bekumele ngabe kuyandlula lapho. So ngiyolenza uthola mzalwane bayasihleka la ngaphandle, bathi siyakhonda kodwa solwa kwendeki lutho. Uyakhonda solo awakhi indlu, uyakhonda solo kude lokureceive-ako. It's because le process awukayihambi, awukayihambi le process. Kumele ihanjwe le ndlela. Ngiyolenza umhlabelelo uthi labanye bacale kule ndlela, bayithola ukuthi iyavutha, bajika babuyele emuva. Eish. Uyayibona? So lo Jesu Christ lesimreceive lapha, mina Jesu Christ sengimreceivile, nguye lo ngenta ngikhone ukuthi mangifunza iBhayibheli ngikhone kuva uNkulunkulu, ngikhone kubona livi. Nguye lo ngiqinisako lo Jesu Christ, nguye lo hamba nayo ekulweni ayokulwela. Wena umreceive njani? Like someone preached to you noma? Mina ngoba ngisho kwacala kama king, ngathi sukela mina kimi shothi bese kufuna isikhathi. Yes, ngiyakhumbula. Khumbula ukuthi kimi uNkulunkulu kimi wenda sibonelo, ngoba khona la kangitshele kona uNkulunkulu, ngitshele ukuthi likhane likhaya linemntwana lofana nami, but angicabanga ukuthi labanye abantwana batawufa bangakayiboni lento kubo. Uyayibona? So but into lengingayisho ngalabantwana kuthi Ulo mntwana lo itombona ngani? Tombona ngokuthi yena noma nibophekile, yena uyaqhubachubeke, yabona. Kwakhe akufani lokunye. Lo mntwana lona bathi sometimes kufika kwakhe emhlabeni kuba likhuni, bathi mina lokho angikakuva ukuthi kufika kwami kwaba likhuni. So but yena ubona ngokuthi kwakhe tinto mani kuyavuleka, kuyalona. Shothi lo mntwana loyo ukhethiwe, and bathi umntwana lokhethwako emndenini, uthi umndeni nemndeni, umntwana lokhethwako uthi makatalwa asaseliswane, bathi uba mkhulu kwa kwamkhulu wala ekhaya, uba mkhulu. But i-guide yalento uNkulunkulu, mara bathi ukhethwa ngibo laba la ekhaya ngekuthi kumele abakhulule abaside. Sekuya ngokuthi maybe bona bakhala ngani kulomndeni. But uthi likhaya nelikhaya linemntwana lekumele akhulule lo mndeni, usho njalo. So ngingakho nami ngifuna ukuthi ibongele esayidini lami kokuthi nami uNkulunkulu asebenzise mina. Ngiyabonga kakhulu because labanye abantwana labafana nami ngenteka batondlula emhlabeni bangakatiboni ukuthi babobani, bangadi mangale sebayobona ezulwini ukuthi phela wena bekumele ngabe wenda lo msebenzi lo. So nami ngiyabonga ukuthi angikhethe kona. Kuyindlela lengasilula, but ngiyayibonga le ndlela ukuthi angikhethe ukuthi ngiwende lo msebenzi lona la ufuna kimi ukuthi ngiwende, njengoba washo ukuthi ngize ngathatha abatali bakhe emhlabeni ngoba ngifuna wena ukuthi wende lokhu. Wathi uma ngabe makwakho bengakambulali, bongeke uzungendele lo msebenzi. Another thing, eceleni kwami akafuni muntu, ha, akafuni bafundisi. Uthi kude longakhona lento la ifuna kimi, abayivisisi lento uNkulunkulu la ifuna kimi. Bazalwane bami, akaqala ukufika la udadewethu. Ngizothanda nje ukubuza mhlambe before siya ngasekugcineni, sisi wami. Wakwafika la, njengoba wafika washare leya testimony oyisharile. Ufuna ukucheck nje ukuthi before mhlawumbe uzosivalela ngalokhu okukhona lapho, iyakurelateisa kanjani nabantu nje ema ema emakhaya? Ya, kona ngasho ukuthi i relationship nebantu ne, ya, akukho lula, akukho lula. Ngicela kucala esontweni ngoba ngiyeva ukuthi ungibuta ngasemakhaya. Emasontweni nje sometimes ngitiva ngathi angimukeleki. Kunalenye lisondo, bazalwane bakhona nje bangangiva ngikhuluma batokwati ukuthi ngisho bona. So but angeke ngilisho lona. Bengiya kulo ngokuthi bengibatshela ukuthi kwendakaleni, ngilokhu ngibachazela. Then kwathi ngalenye ilanga makumele ngiye khona, nga wathi uNkulunkulu nje futhi ngaya ngade ukuthi namuhla titobuya. Then wathi uNkulunkulu ngisaya, bengithi ange banginike nesikhathi sekuyokhuluma. Ngathi nje ngisaya kuyokhuluma, ngeva livi nje lithi, "Khuluma before bakuqosha la." And labazalwane bekwenta ngathi bayangijabulela njalo mangiyile, like bafuna kuyiva lento because bengibachazela kakhulu ngale ndzaba yemiphefumulo yebantu labangasaphila emhlabeni. Bengingena kuyo kakhulu. Then ngeva nje ukuthi ya, namuhla ndiyabuya. Ngeva nje uNkulunkulu athi, "Phuma, ukhuluma before bakuqosha." Then kwaba kugcina kwami kuya lapho. Then nginawo ama challenges kakhulu, especially Aqala uhambe, ema ne? Nginawo ama challenges esontweni kakhulu. Sometimes mangikhuluma, maybe ngikhuluma letinto taNkulunkulu, maybe ngiveta lamaqiniso, angibi ngumuntu lothandzekako. Nginawo ema challenges, ngisho emsebentini. Mina ngiyabona, but labanye ngingakhuluma so batothi nginemanga, but ngiyabona ukuthi sometimes labanye abangithandi, abangimukeli kahle. But ngibuye ngikumukele ukuthi kusho ukuthi bekunjalo ngoba phela kuqala kungakaveli iqiniso bebangithanda labanye bakhona. But ngiyalo sengiyabona ukuthi hayi, labantu abasangifuni. Sengiyabona ukuthi hayi, shothi kuphumela lento ngaphandle, shothi leli thando belile fake. So njengoba ngishilo ukuthi uNkulunkulu makakulungisela ngalesinye isikhathi kwenta ngazuthi uyamosha. So but kunemagama la akhulunywa uNkulunkulu mangiyohlangana naye, ngikhuluma naye for the first time, wathi, "Sukela kwanamuhla, njengoba sokhethe mina, expecta kuzondwa. Angeke usathandzeka, abantu batokuzonda eveni ngoba sokhethe mina." But kunemagama la angichaza le wawakhipha ngaleso sikhathi, wathi, "Mara ngeke bakuzonde bonke." Ya, angichaza lamagama ukuthi hayi bonke. Hayibo. Hayi bonke, ya. So how about laba abanye mhlawumbe uthi bebekubona, laba abangakwazi ke eduzane mhlawumbe nje maye kuphi kuphi? Endaweni ezahlukahlukene. Yeah. Mhlawumbe abekho abaye ba-reach out kuwena abangakwazi in person. Ya, kuba ngcono kakhulu kulabo labangangadi because nami ngikubukile, ngakubona ukuthi ngathi la labangatiko ngibo labangathi baba nenkinga kakhulu, laba ngathi banginiketa inkinga. Maybe ngingaba khona, but nakhona emasontweni akhona kuyahluka, kuba nehafu, kuba nalenye ihafu, but sometimes tinto takhona letinye kuba kuthi siyaprethendelana, siyahlekelana, but mina I know the truth ukuthi phela la angifuni. Ya, ngiyakwati mina, ngiyati, but ngiyabeketela. Le ndlela lena afuna uthandazele inhlitiyo yokubeketela, uphindze ube ne-understanding yekuthi lo muntu lo lokugangelako sifuna yena, sifuna bona labantu, sifuna imiphefemulo. The reason why kwenteka so is because of the soul. La sibanga umphefemulo la, ngiyo into lesiyibangako. That is why ma-devil worshippers nje, they know kokuthi la sifuna umphefemulo. That is why abam-attack umuntu longakasindiswa, bathi lona wakithi, sesiyosha sonke, we don't have time to waste. Ba-attack abafundisi kakhulu, ba-attacka umuntu longaka losindisiwe kakhulu because bafuna kumwina, nguye le bafuna kuwisa yena, lona wakithi lo. Abam-attack even nemfundisi lothwele, abam-attack, bathi wakithi, we are one family. Sicedzile ngawe, sihamba sonke, siya ku one direction. Lana isihlukaniswa tindlela letibili, i-direction ukuthi kiwaphi kahle kahle. Uyayibona? So wena ma ukule ndlela lengala, obviously bayakufuna. So nathi makholwa, mina ngi-understanda into lengenta ngibe nenhlitiyo kakhulu, but inhlitiyo yinto lengaphiwa yona. Ngibona njalo ukuthi ngathi uNkulunkulu wangipha, ngi-understanda ngekuhlala ngiphile kuNkulunkulu, ngi-understanda lokuthi sifuna labantu babuye ekhaya, asifuni lemiphefumulo iyotholakala esihogweni, njengoba sengixoxele ukuthi isihogo sikhona. Sifuna basindiswe, ba-understande le journey ukuthi uNkulunkulu wadala umuntu, wamdala ngemhlaba, wamphefumulela ngemphefumulo wakhe. Lelithi livi masifunza kumshumayeli 12 verse 7, lithi, "Dust onto dust." Lokubunjwe ngemhlaba kubuyele emhlabathini, kodwa umphefumulo kumele ubuyele kuNkulunkulu, kumnikati wawo. So i-question ithi, utawumukela yini uNkulunkulu? Sitawuya yini kuNkulunkulu? Lapho asingayengwa, asingayengani, buthabanga, siyongena ngemisebenzi. That is why umhlabelelo uthi kuzobongwa namachawe. Siyongena ngekuthi simsebentele yini uNkulunkulu. Then ngingayiphetha, ngifuna kuyiphetha ngenzaba yekuthi uma sekusuka lapho sowendile yonke le process, nanoma mina uNkulunkulu ungente ngasheshe ngacala, wangithuma uNkulunkulu ukuthi angihambe ngiyokhuluma, and bekungekho easy ukuthi ngifike ngiyokhuluma so ebantwini after sengibone konke lokubonile. Hayi, it was not easy. Bengiva ngathi Sathane uyangi-attacka futhi. So kufuna sibe bofakazi, simelwe kuba bofakazi. Leyo yokugcina leyo, sewuyashumayela umpostoli Paul, soyahamba ebandleni laseGalile, soyahamba ebandleni lase-Efeso, soyabatshela ngalo Jesu Christ, ngimbonile uNkulunkulu. Because one reason why siphila si-attackwe, why si experience lokho, is because kumele sishumayele ngemandla aNkulunkulu, kumele sishumayele ngaJesu Christ, ngimbonile. Uyayibona? So siphelela lapho uhleli umzalwane usindisiwe, kude namunye umuntu lomtshela ngaNkulunkulu, noma bangenti njengami, but bafuna bamthandze uNkulunkulu, bantu bamadi, ngoba makangitshela lenzaba yekuthi kunesihogo, uyangitshela uthi batakubuta ukuthi lo nkulunkulu wakho umbonephi. Abatibute wayi bangadibuti ukuthi konke kwendiwe ngibani. Uze wangilinganisela ukuthi yena mkhulu, uthi yena mkhulu, uthi kimi, that is why uthi umhlabeleli awulinganiswa. Uthi yena mkhulu kakhulu, yena kakhulu, akalinganiswa. Yo, sam sambonga kakhulu uNkulunkulu Kakhulu, ngawe. Thabani. Nangalokhu nje abhizi lokho ekubonisa khona. Ngizocela nje ukuthi siyenze u-part 2. We will come back, bazalwane bami, no part 2. Sesingena ke into deep kulokhu udadewethu naye asiphathele khona. Njengokuhlukahlukana kwazo. Maybe it is your first time, make sure that you subscribe and miss not any of our episodes. Maybe nje siswami kulo 30 second nje mhlambe elakho lokugcina ungathini, and then bese ushiyela nama contacts ukuthi abantu bakuthola kanjani. All right. Nginelivesi nje lelincane lengifuna kuliniketa abantu kulesikhathi samanje. Litabagcinisa liphindze libakhuthate kokuthi lithi livi laNkulunkulu. Umuntu lo wakha indlu yakhe edwaleni uhlakaniphile, lisibekisela ngendvodza lehlakaniphile. So ngifuna kusho ukuthi to build your house on the rock akusilula. Akusiyinto lelula. Uma ufuna uunderstand ukuthi uma ufuna kuyokwakha lendlu edwaleni, udzinga lelipiki lotolisebenzisa uma uyakha emhlabathini naleli piki lotolisebenzisa uma uyakha edwaleni akufani. So masikhuluma lithi liBhayibheli, malikhuluma ngekuthi we must build our house on the rock, the rock is Jesus Christ. Even noma sithandaza siyasho ulidwala, angisho? So masikhuluma nge-rock, sikhuluma nga Jesus Christ. So kukwakha indlu yakho ungumzalwane kuJesu Kristu is not something easy, kodwa yona iyakheka, is possible. Lokumnanzi ngalendlo leyo ukuthi come storm, lendlu ayinzawo, ayinyakatiswa. Come rain, come wind, lendlu ayinzawo, iqinile. Even ngisho naleti tini lesakha ngate emakhaya atifanani. Indlu leyakhwe nge-first brick ayifani nendlu leyakhwe nge-block steel, angeke tilaste kufana. Ayifani ngendlu leyakho ngelitsaka, ayifani nendlu leyakho ngemkhukhu. So kuhlukile leyakho ngemathayela lesiyibita ngekuthi umkhukhu most of the time. So lesitini lelesincane lesi, before kuyowakhiwa ngaso sona, masendiwe sicala sijikiswe ku emlilweni. So akufani, kodwa lokumnanzi ukuthi le ndlu leyo, it will last forever. Then asambeni siyokwakha indlu yethu kuJesu Kristu, sicine, sicine. Uthi umpostoli Paul, "Cinane enkosini nasemandleni ayo lamakhulu." Thank you so much, siswami. And utholakala kanjani? Oh, mina inamba yami lengiyisebenzisa manje ithi 076 5982 751. Awuyiphinde kancane, uyisho slow. 076 5982 751. Siyabonga kakhulu, siswami. uNkulunkulu asigcinele wena. Thank you so much. Hallelujah. Siyabonga kakhulu, bazalwane bami. uNkulunkulu anigcine, anibusise. Yes, siyabonga kakhulu, bafowethu. Asibonane kwi-episode yethu elandelayo. God bless you. Amen. Amen. If sikhala kangaka. Yeah, ngithi abanye bathatha